أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها lapho umhlaba usuzamazama okokugcina umhlaba manje uyazamazama usufike ekugcineni. Lalela ma-Afrika, lalela mntu wakithi, lalela ulalelisise. Uma uhluleke ukulalela ukuzwisisa lokhu awuphinde uzwe. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Deaf, dumb and blind. Izithulu, izimungulu, izimpumputhe fahum la yaqilun. Ingqondo ayisebenzi, ingqondo ifile. Subhanallah, sengathi umdala ngasisiza. Kubole amaKrestu, kubole maRoma, kubole maWatchtower, kubole maJuda, ngapha izinkonkoni nezitabane, ongqingili, kubole zingane, kuyamithiswana, kuphikwe izisu, izisu zibhonqulwe. Allahu Akbar, sengathi umdala ngasisiza. Wena hulumeni nalabo dokotela ababhonqula izisu, nani nina enibhonqula izisu emakhaya, emahlathini, yonke indawo la nibhonqulela khona izisu. Lezi ngane enizizala qede nizivalele emaplastikini kamasipala. Iqinane ingane ize ithulele eplastikini kube inhlanhla uma itholakele yaphepha. Abanye bahambela phezulu baziqhweba izinqulu, izingane zabo ziyakhala emathunjini ezinja, izingane zabo ziyakhala emathunjini ezingulube. Isihluku esingaka abantu besifazane, uma wenza lento inimba nothando lokuba umzali kusuke sekushonephi. Ngimbekile umdali, unilindile, umhlaba uyazamazama, umhlaba usufike ekugcineni. Lalela ulalelisise. Ekugcineni uNkulunkulu umdali wezinto zonke unibhekile, anohlala nikwazi lokho. Ushilo ezwini lakhe ukuthi musani ukubulala izingane zenu. La taqtulu awladakum min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Musani ukubulala izingane zenu ngenxa yokwesaba inhlupheko. Uyena ozondlayo njengoba nani enondla. Lalela ulalelisise. Ibuhlungu lento eniyenza ezinganeni. Ubothi uma ucabanga ukubhonqula isisu, noma wena mbhonquli osibhonqulayo, uzibuze umbuzo owodwa ukuthi ukube owakho unyoko, owakho umama wasibhonqula isisu lesikhathi ekhulelwe wena, ngabe ukuphi? Umhlaba uyazamazama, umhlaba usufike ekugcineni. Kubole likhanyana, kubole mudise, kubole shembe, kubole zinyanga, kubole zangoma, kubole mathwasa, kubole bazali, kubole baculi, kubole balingise emsakazweni nakomabonakude, kubole baholi. Angisakhulumi ngephalamende, kubole phuhlu, kubole phoyisa, kubole phoyisakazi. Ubalekela epolice station uthi uphephile, ufike uhlukunyezwe phakathi ekamela lamaphoyisa. Ngisho nokudlwengulwa, udlwengulwa amaphoyisa phakathi epolice station. Kanti kukuphi lapho sobalekela khona? Kubole yonke into bafowethu, kubole amaphoyisa. Ubiza amaphoyisa, uthi unenkinga ekhaya, ungenwe igebengu ugqekezelwe. Afike amaphoyisa azenza abantu abathatha ama-fingerprints kanti bayeba. Khona la endlini lapha bathi bathatha khona ama-fingerprints.
uyabheka imali yakhe ayisaphelele, uyabheka endlini isibhamu sakhe asisekho, uyabheka endlini amablompoti into athi uhlobise ngazo azisekho, uyabheka iningi into eyishodayo la endlini. Ubhizi wena ukhuluma namaphoyisa, amaphoyisa abhizi ashela umkakho, wena uboni useyinhlungwini. Ubhizi ukhuluma namaphoyisa wesifazana ashela indoda yakho. Bayabuya la ekhaya benza ngathi bazobopha indoda yakho, umuntu wesifazane kamsethandana naliphoyisa, liyamthatha liyolala naye, limbuyisa after 3 days, likutshela ukuthi mama ungakhathazeki sizomlanda mangabe simdinga futhi. Kanti awazi wena ukuthi leli phoyisa elithandana nendoda yakho, njengoba benze ngathi bayayibopha nje athi hambile, ubeyolala nayo lade yolala nayo khona. Kufika iphoyisa baba lenza ngathi libopha umkakho ugangile, kanti hayi bayathandana. Liyamthatha lihamba liyolala naye, limbuyisa after 3 days, liyabuye liyakutshela wena ndoda lithi hayi sizokutshela futhi mangabe sesimdinga, kanti ubuye uyolala naye. Amaphoyisa abolile, amaphoyisa ashushumbisa idakamizwa, kubole konke phuhlu. Sengathi umdala angasivula ingqondo asivula amehlo. Umhlaba uyabhubha, umhlaba ufike ekugcineni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.